Sakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento. Amavasha abahlosile, bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umushakele channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo fuze. Fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo, umdumo kaThumbu, uThumbu kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kwembukelo empunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Umthetho wami ke mina angiphumuli. Ngiyahamba ngithungatha belaphi bendabuko. Abanamandla nengikholelwayo ukuthi ezinye zenkinga esibhekana nazo thina njenganabantu bazokwazi ukuthi babe usizo olukhulu. Angihambanga ke nokho kakhulu namhlanje, ngithe nje tshwe kancane. Ngase ngibuya nodokotela. Uzwide omkhulu. So maphunga waseGodu. Awusuka madoda, niyaphila Zwide? Siyaphila ke ngibingelele. Niyaphila kodwa nina? Siphilile Zwide omkhulu, siphilile Amen. wethu. Mhlambe Zwide ngaphambi kokuba singene ngiyafisa ukuthi umbukelo wempunga yesintu TV channel enkulu kangaka ukumbeka esithombeni ukuthi makukhulunywa ngoZwide kukhulunywa ngobani uma likhona mhlambe lasemnyangeni obizwa ngalo wena futhi uzositshela ukuthi uZwide Inyanga ngoba mhlambe ngenzeka ukuthi mina njengempunga yesintu sengithathele phezulu ngathi uZwide uyinyanga kanti uyazi ukuthi kujulile kakhulu mhlambe ngingaphezulu kwaloko. Ngicela ukuthi usithathe usibeke eZwide ukuthi makukhulunywa ngoZwide kukhulunywa ngobani, abantu bamazi ngobani. Uyakwazini ukuthi mhlambe umuntu umefikile amhlolele uZwide utholakala kuphi, usebenza kanjani. Akusithatha usibeke eZwide ukwenze kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondo nabo bonke abantu ukuthi uZwide ubani. Ake ngiphinde futhi ke sengibingelela nina nonke amagumba manomhlaba eningizimu nenyakatho impumalanga nentshonalanga. Nibingelela uFogiyani umfo kaNxumalo. Usiphundo siyabona siyabheka sinamehlo. Umfo kaQwalo okhulumayo. Qozehla ngamabalele impokoledla amasimu ungayibulala oyisa kubo kaNxumalo bofika bayibhadalela umlungu yabophi yobophuza ukhathala izinyo lamhlangwena. Mawuthanda ungasho noma yini uFogiyani lokhuluma cha uFogiyani uyinyanga njobe inyanga uFogiyani uyabhula ngesizulu bathi ukuhlola inhlola ngishaya amathambo mina njoba ngishaya amathambo nje engikuthanda kakhulu ke la ekushayela amathambo ami angifuni umuntu avuma into okungesiya izele ngifuna mawuzobhula ke mangingasasho khona cha uthatha imali yakho uhambe la uyishike imali yakho lapha kaFogiyani mangabe ungezwanga ngoba awukwazi ukuyishiya uzothi uyishiyelani ngoba awuzwanga lutho. uFogiyani uyindoda ephansi kakhulu angigadwa mawufonela mina uyangifonela ngiyatholakala ngaso sonke isikhathi kodwa engizokuthanda abantu bakwazi isikhathi esihle sami sokusebenza ngithanda kuba olwesibili olwesithathu olwesine bese siyoba isonto. Ngophela kufuna ngisithole isikhathi sokuthi ngilungise imithi yenu kunjalo ukuze nizokwazi ukuthi uma nifika ningathi niyafika imedication sesabizwa ngodokotela imedication ayikho kodwa ke mina ngiyalinqaba leli kadokotela ngifuna nje ukuthi inyanga noma uthi sangoma ngoba ngaye ephehlweni mina ngalidla impela ngalidla ibhudlu ngalidla ngabhodla so abantu abaningi konke badidayo la ephehlweni uma udla iphehle isuke ugeza idalo yebo ukuthi azikhulume lento ezifuna kuwe zikukhetha kwabaningi so ingakho ngithi mina ungangibiza ngesangoma
ungangibiza ngenyanga lokho ozokubona kukufanele wena ngaleso sikhathi. Ungangibiza ngodokotela ngoba sekuyigama vele kubizwa ngalabantu. Kodwa mina ngiyathanda ukuthi inyanga unquma ngoba ngenyanga ngiyaziwa. Ufogiyani, kukhona into la oyibalulayo abaningi abangayithakaseleli uma yenzeka kubona. Yabona amakhamba umuntu eyakohlola afika umuntu awachitha amathambo, mewachitha amathambo emva kwaloko bese akhulume into engezungigculisa, akaphatheki kahle mengithi hayi lokho angikwazi, ufuna ngazi yonke into. No. Asiqoli la. Into yokuqala ukufuna siyi understand ebunyangeni. Asiqoli la. Abanye bazothi awupho uma kungaqolwa wayi aye kwimpunga yesintu ayokwenza ivideo. Ngifuna nilalele khona into engifuna ukuyiqwashisa abantu. Aniyeke ukuthuswa yinyanga enifika niyobhula kuzo zigadiwe ngoba uzokhuluma ngoba usaba ibhama eminyanga. Mina ngifica ngingedwa lapha kaFogiyani. Mawungena nje ngithi uyakhulekela baba othi ngiyakhulekela bese ngingena ngibhinca ibhayi lami ngifaka ijazi ngishaya amathambo. Angikubuza ukuthi ulandeni. Mawuthe uyakhulekela, ukukhulekela kusho ukuthi ucela inhlola. So mawungena mina ngishaya inhlola wena uzothula la. Mina ngizofuna ukuthi usuke nje kwakho waze wadela ikhaya lakho weza kimi ulandeni. Ngizayifuna la phansi lento uyithola. Mase ngiyitholile ngithi kuthiwa kimi u1 no2 no3 no4 thane nginamanga. Fogiyani, ake ngimtshele umbukelo wempunga yesintu ukuthi uFogiyani ubesefuna nokugoloza ukuza la kwimpunga yesintu uthi hayi inkinga lama interview umsebenzi uthanda ukulimala. Hayi bonke abantu ukuthi bawulimazile kodwa uthanda ukulimala. Ngase ngithi cha kwimpunga yesintu la uza khona ngoba phela kwimpunga yesintu siyabathanda abantu esizobathemba nesizokwazi ukuthi sisebenzisane nabo. Manje mawunqaba ukuza kwimpunga yesintu usondele uzonika abantu usizo, bazosiza ubani abantu? Bayosizakala abantu. Into ebingenza nginqabe ungabikho kweqiniso khona into engifuna ukuthi ngike ngilungisele yona manje. Abantu ngifuna bayilalele kahle. Ukhona umuntu othwasile ongeniwe, ukhona umuntu ongenile. Ngifuna siyehlukanise lento yokungenwa nokungena. Awenabe uyabona umuntu ongeniwe okhishwe idlozi wayothwasa kunjalo. Umuntu ongenile ovuka ekseni wayiseba inyanga yaduma. Umuntu uyambuza ubani ugobela wakho? Uyidlephi impande noma ke sikhuluma ngesishangana undumbaphi? Abala hayi ngake ngaya kuFogiyani, hayi ngake ngaya kuma angifuni uthi ngake undumbaphi. Lento uyitholephi le ngoba mawufunda esikoleni uyothi mina ngifunda eLangen College. Awusho ukuthi ngifunde eLangen, ngafunda eDuty, ngafunda no, ngifunde eLangen. Uyayizwa lento ngisho ungenile kule nto akangeniwe. Into ebalekile la ebudlozini ukuthi ungenwe bese mawungenwa bese wena uyaphakamisa. Ukuphakamisa ke ukuvumela ukuyodla impande ozoyinikezwa obaba omkhulu nokukhonjisa umuntu ukuthi umuntu ozokusiza ukukuhlambululela isithunywa sakho nedlozi lakho nangu. Mhlambe Fogiyani ngoba sesisuke sayithinta leyo kuhlola kanti abantu abaningi bakholelwa kakhulu kuyona ngesizathu ukuthi bafuna ukwazi inkinga kodwa njengamanje kunomuntu ophesheya kwezilwandle ukeKapa ukeGoli uyakuzwa ukuthi indlela ochaza ngayo kusho ukuthi uyazethemba lekuhloleni mawubalula ukuthi umuntu mengezwa kahle akaphike. Umuntu mhlambe ukuthi uFogiyani ngabe uyahlolani ngocingo. Ikhona ke into engifuna siyilungisela ekuhloleni ngocingo. Akuyona inkinga kodwa akusiyo umthetho wala intwase khona. Akusiyo umthetho weziko la. Ila sokuqala khona iscam ke lapho. Sekuqala ubutsotsi uma ngabe ngizobamba ucingo. Uyabona manje wathi umoya akufuneki lokho. Kufanele ngifike ngilayithe impepha emisamo. Angithi ngingeniwe mina. Mangiyilayitha bese ngithi bogogo nami uNgcobo uze kimi uzobheka amathambo. Aningitshele ngabe yini emsuse ekhaya emxakile bese ngishaya amathambo. Bese ngiwashanga akhuluma into ekhuluma kimi ngeke uzazi izinto zakithi kunjalo. Mase ngikhuluma bese ngithi vuma Ngcobo uthi yebo noma cha. Angithi uyangizwa? Mayithi yebo ngiphinde ngiqale phansi kanti kuyangijabulisa nokuthi uthi hayi angatholi kahle ngoba isuku ungenzela ukuthi lo muntu okimi akathukuthele.
enza umsebenzi wakhe. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi uFogiyani yebo uthi inyanga vele zaziwa njengabantu abalapha ngamakhambi. Kungabe mhlawumbe uyangena lekuthandazeni ngoba phela siyabona inyanga iyathandaza enye uthola ukuthi mhlawumbe umfundisi ngabe uFogiyani kuleyo ndawo sasala kancane ukuthi ulapha ngamakhambi kuphela noma nasemanzini uyangena. Ake ngiqale la ke lapho. Yeah. Ngiqale eqaleni bengisayoni. Yeah. Ngokuhamba kokubuka izinto. Ngigcine sengilandela. Ngifuna ukuthi abantu bangi-understand angeke ngene ikhaxa. Shothi ngathi ngisafaka umlenzo owodwa kodwa ngiyayibona indlela eNazaretha. Reason why ngene eNazaretha umthetho. Yeah. Iqiniso. Ukuqonda. Yeah. Ngifuna abantu bangi-understand ukuthi ngithini. Kunjalo. Lapha eNazaretha sihamba noNkulunkulu ophilayo. Asimcingi. Kunjalo. So njoba ngimbona ngamehlo ngiyaya kuye ngiyonikela. Yebo. Ngifike nginikele inkosi ngiyacela ukuthi akube ukuthi nokuthi. Kodwa imvelaphi yami bengisayona. Bayangazi abaningi bazokhumbula bengilapha kwiGalatia ngicula kunama-CD nakumakhava ngikhona. Bayangazi bengihlabela ngidressa futhi kakhulu baba. Hayi bekulukhulu. Bekushukuma phansi impela. So njengamanje ngisayiphendla indlela yami ngiyiphendla lapha eNazaretha ngoba ngokomthetho ekhaya umndeni wonke ungamaNazaretha. So ngangenwa ke mina ngangenwa idlozi ugogo ulageni umkhosi encama ngetho usukudla kuhlele. Udlothovo ngabheke kunje lemsebelanga. Ngeke ngisaqhubeka kunenhlambanyana. Kodwa ke nje njoba wangena naye beyiNazaretha engithandayo. So sengathi ngiyambona ukuthi sekufanele ngisondele ke ngalapho wayengithume khona ngoba wayelokho engitshela athi mfana isikhwama ngifuna usiyise lapha ngoba nami ngisebenza nje nikhuleni badala ilapha indawo. Kunjalo. Lapha sikhuluma ngoNkulunkulu ophilayo. Kunjalo. Siyambona. Kunjalo. Mhlambe sesizophetha la Zwide. Ngiyafisa ukuthi ngingene kulesigaba ukuze umbukeli aqonde ukuthi uZwide umuntu onjani. Zwide enkathini namuhla mne wethu kunabantu othola ukuthi bagaya nje amakhambi, amakhubalo, nezilwane futhi zikhona. Kungabe mhlambe uZwide sikhona nakuyena isilwane mhlawumbe ukuthi uyasigaya mhlawumbe ngokubhekana nenkinga ezithile nezimo ezithile mhlawumbe uZwide uma engena mhlawumbe esigodlweni lesigodla ngifaka kusona ngabe mhlawumbe ngizozifica izilwane uma ukuthi unazo noma kanjani angifuna ungehlukanisele uzozifica izilwane hlobo luni lwezilwane ezigaywayo noma ezifuyiwe engisebenzisana nazo. Zwide kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu athi uyahamba uyongena esigodlweni uma efika khona isilwane inyoka isilwane Zwide iyaphila. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi isilwane siyagaywa kuphela. Ngifuna ukuthi abantu ubacacisele lapha kaFogiyani. Hayi amathambelwane izilwane. Ngifuna umuntu acacele izilwane. Ayiziyagayo ngeke phela wakho umuthi okulanda imoto yomuntu umilahlekile zingakhilwane ngeke uyilanda inkomo zomuntu uma intshontshiwe zingakhilwane kodwa futhi kufuna sikwehlukanise nalapho kunendumba yamakhosi mangithi yamakhosi yesidalwa sa like ayingena amathambo kunendumba yami ngokukhula ngeupgrade impilo esenezinto ke eseyithe ukuphuma la emakhosini. That's why ngingayifaki lezi zinto zonke emakhosi funa zehlukane ngoba abantu abangenele behlukene. Lo wayigaya amathambo lo wayigaya ukuthi lo wayigaya ukuthi kodwa bonke labantu basebenzisana nami ngoba bangena enyameni yami bavukekile. Zwide ubaluleke into la isibonelo sakho mhlambe masitosiqhubeka nokuqopha eminye imfanekiso eqoshwe songena mhlambe kuyona sigxile kodwa ngibuzwa la ubalula indaba yokuthi ngeke imoto yomuntu elahlekile sikwazi ukuthi ibuye uma singeke sisigaya isilwane. Kukhona umuntu kumanje mhlambe walahlekelwa imoto mhlambe lokho angasizakala mhlambe emva kwesikhathi singakanani ilahlekile noma kufuna kube yinto asukume isasanda kulahleka ngoba khona omunye uzothola mhlambe ilahleke last year wakuza ubalula lento ibalula usangasizakala yini ilapha ke indaba imoto mayilahleke isekhaya la ipaka khona noma ngaqeda 3 months noma ngaqeda 6 months uma la ikade imakhona wazi ukuthi imali ibimala khona into engafuni ukuyikhipha imfihlo kodwa ngizoyikhipha uma ngabe sizosebenza
kunemfihlo ke ebinyangeni ngifuna ukuthi lento siyikhulume iqonde kunemfihlo ebinyangeni ungakwazi konke kodwa khona kwami osokuyikho sobalami kunjalo so mangifika ngitshele lezi zinto zami ukuthi hey madoda la ubani ulahlekelwe angithathi imali ngifike ngenze mayibuya usuzobuya zongibhadala into ke ngenza ngigcine sengikuvila phela lokho ukuthi ngenza into mahala umuntu angayifakile imvula sikhwama abantu umuntu uyayabona ngathi uyisilima mangabe umsebenzele kahle ancome adibane nawathi ukwenzile ubani ukuthi baningi sengibalaphile ngikhuluma la kaMasha ayikude la kaMasha hostel sanda kulanda imoto iCorolla elishasha lithe lifika la lithandwa kuloba ngalilanda ngabuya nalo ngilithola entuzuma kaG phezulu kwasukuma mina sengikhulumisa umoya ngachake ngikhulumise lento yami esemzimbeni ngiyilanda ngahamba ngabuya nawo ngamnika uhlule nje ukungikhokhela u3500 lento ngiphatha kabi ngoba anginawo umuthi mina umuthi oba okhokho mbukelo wempunga yesintu TV asingawageqa magula uFogiyani lo uZwide omkhulu uma bekudinga abantu bakuthola kuphi Zwide abantu mabengidinga ngitholakala indawo embili ngizobanika amafoni ngitholakala indawo embili ngoba ngiyathembuza ngiba senanda ngibe sejozini manje nginawo futhi umuze eGoli kodwa ngisawusebenzisi ngoba usohlala indodana ngitholakala eNanda ngitholakala ejozini kwaJobe inamba mawufuna ukukhuluma nami ozongithola kuyo 079 31 588 76 079 31 588 76 eka WhatsApp umufuna uku WhatsApp angiphenduphenduli ke kodwa ko WhatsApp u074 7616 531 074 7616 531 uFogiyani ke lo uzomthola usiphundo siyabona siyabheka sinamene engifuna nikwenzeke mawufonela mina ngifakelwe imali eShoprite futhi angifakelwe imali ebank eyakithi imali uyishiya lapha ekhaya emakhosini ngiyiphahle awusuka manje uhambe wena uyekini sengikuphahlile ngoba into edala ukuthi umuthi wami ngithanda uzolandwa endlini ukuthi ngifuna ukukuphahla nawe lapha idlozi lami likulekelele nelakini likulekelele ukuze kusheshe kulunge bayethe wena waphakathi mbukelo wempunga yesintu TV ngiyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga